Indaba-ke yasukela lana Nkosi yami, eyi ngaba nomona wendawo kumakhelwane. Ngaba nomona wendawo, eyi ngisaba ukusho. Hawu ngisaba ukusho. Amagweba awakhihliza kwakungenxa yami. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli no-Lungster. Namhlanje vashelo mawethu othi-ke nawe unemfihlo afisa ukuyidalula kumakhelwane wakhe. Sawubona? Yebo, sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyababingelela abalaleli, ngiqhamuka eVerulam. Qhamuka eVerulam. Yebo. Imfihlo iqalaphi? Imfihlo iqala la. Ngisaba nokisho. Kushuthi indaba ikanjena-ke sisi, ngatholana nomngani. Umngani kuwukuthi ngangifuna indawo yokwakha. Mangifuna indawo yokwakha, wathi uzokwazi ukungihlanganisa nomunye umngani wakhe. Umngani wakhe umakhelwane. Kushuthi bese yangihlanganisa-ke nalo mngani wakhe, ngikwazi ukuyithola indawo. Umama nje kwakumama osekhulile seqinile. Ngikwazi ukuyithola indawo. Sixoxe nalo mama, sixoxe sibekana amasenti ukuthi kwenzakala kanjani kuze kufike ekutheni hayi ngiyabekwa yonke into iyenzeka kahle. Lo mama vele wayenaye ubhuti wakhe ehlala nobhuti wakhe nezingane zakhe. Kuwukuthi umyeni wakhe usashona. Oh, okay. Hayi sixoxe njengamakhosikazi. Anginikeke indawo nami ngimkhokhele. Bese ngiyabekwa. Mangibekwa kube khona lokuthi uma sikhelwane wayesenginendawo encane kanje. Ngabuka ngeya mina ngangabe kwamukela nginike kona. Akuphe kona. Yes, yayibona leyo nto. Kwase kuba naleya nhliziyo leya ethi enene angakha futhi ngaqeda shame. Kwa right makhelwane wami. Yes. Okay. Kwakuhle nje makhe sivuke ekseni sibingelelane kube kuhle. Indaba isiqala ekutheni sengiyabona phela ngifuna ukuqhubeka manje nokwakhe ayisekho indawo. Ngafikelwa omunye umona engawazi nami ukuthi wangiqalaphi. Kwenzakalani? Ngaqale phela ngamlwisa, yacabanga ulwisa umuntu endaweni yakhe. Ngamlwisa nami ngizenza isiqhwaga esithile. Ngamtshela ngathi makhelwane le ndawo wanginika yona ayikho. Ngaqala ngokuthi nje ukuqala kwami ngahlehlisa lezi zinto eziyibekwe induna mazibeke yebo lezo zinto. Ngayihlehlisa uthe emebuza kwangabe kusaba umakhelwane lo wami omuhle kumina. Kwayimina ngithathe ngathi usemubi into ayenzile ayikho right. Before ngicela ukuphula ulimi before nilwe or umlwise rather uke washo ukuthi hawu makhelwane ngeke khona okunye ngisafuna ukueda noma edelane ke ngikhokhele uke wakhulumisana nawe umhlalise phansi njengoba ngisho ukuthi kwaqala uSathane kwangena uSathane. So uSathane wangena immediately akaze asho lutho. Akaze shame imina engahlehlisa izitaluka. Lento ekuthiwa izitaluka mayibekiwe engceleni ngayihlehlisa wayengekho futhi. Yes. Ngakwenza lokho ngathi mangibuka nangu uyahamba namhlanje ngangihlehlisa izitaluka. Ngayihlehlisa nje futhi yabo ukusihlehlisa umuntu angabona phenda sihlehlisa. Ngicabanga ukuthi wabona sekihlehlise ka3 ukuthi no sekukhonto khona. Yes, izitaluka kamakhelwane ayisekho la bezikhona. Okay, masebonile uyeza kuzokubuza. Ngithi phela uthanga emakhaya siyamemezana kumnandi. Angimemeza hayibo emakhelwane. Futhi wathi memeza ngangisegcekeni ngangishanela igceke ngayishanelela nje ngangamnaka. Uthe ngimemeza ngathi yini kwenze njani wangimemeza kangaka ngidleleni yakho yabo nje kwayimina ngibahasha. Alright usuyalwa wena. Yes, mina sengikhombisa ukulo kumakhelwane. Ayi ngize ngitshenge ngithi mina ngivele ngimtshele ngithi mina makufuna ukukhuluma nami sondela kumina ngifuna umuntu angimemeza bome ekhuluma nami kodwa kade simemezana njalo. Hayi asondele sheme umuntu wenkosi angibuze. Hayi wathi ebuza kwabe ngathi ugadlile. Ngambuza ukuthi le mali engakunika yona kwakuyona imali yendawo le wanginika yona njengoba nginika imali encane kanje mina ngikunika imali engaka mina bekumele ngikwenze lokho engikwenzayo wathi ngizohamba ngenduneni ngatlalela ke enduneni la ungeke usafika ke khona uzobona ngizokwenzani yabo nje ngaba nokumsongela ekusongeleni kwakho vele wawusunayo enengqondweni into ozomenza yona ngase ngicabangile ngase ngilale ngavuka khona lezi cabangani ngifuna ukwazi ukuthi ucabangani. Khona lezi zinto ekuthiwa ziyashesha Nkosi yami engavele ngamnika kona nami angazi ukuthi ngahamba nje ngaye ebafaneni ngayoguqa ngabuza ukuthi lokho umakhelwane uma ngimnika ngenkinga kamakhelwane ongenza kanje wathi umfana awu izokusheshisela kodwa ngeke kube into yala kuzoba into nje mhlawumbe sesukile eduze ngeke kwenzeke konke la kuwena.
hayi bese ngiyabuya ngize kumakhelwane wami ngehlisa umoya hawu makhe kwakumuntu bandlo weyilungela ngifuna uqamba amanga hayi ngimbize ngibhakile amakhekhe wathanda amakhekhe ngoba nganginako vele ukubhaka mangibhakile ngimhambisele nami uyabo hayi ngibhakeke amakhekhe ngimbize sophuza itiye sihlale nje siphuza itiye kube kuhle kanti ngiyazi phela ukuthi ufaka ugcobo wena ngiyazi ekhekheni ngangimbekele vele amakhekhe ngazi ukuthi ngizothi mangimnika uzowaqeda vele phambi kwami ngingabi nankinga yebo leyo unembeza lapho uthini umbonela idle lokuqala iwona wawukhona ngifuna uqamba amanga ngoba ngangibuye ngibuka izingane zakhe nabazukulu ngibuye ngicabanga umfowabo ukuthi mhlazane ngelinye ilanga ngoba phela akubu wena uzuqede khona ilanga umhla uphela ngiyokwenza njani yebo ngamnika Nkosi yami wahamba kwathi makusa ngakusasa izingane zazongqongqozela owema ingqongqoza futhi kumina akusekho lokhu ukuthi kumakhelwane ngabe kwenzekeni izingane zashaya isicapha ngize ngivule yini izingane kwenzekeni na zingitshela izingane uma kwenzekeni gijima anti wazi uzobona ngathi mangiyafika mfethu ukhihliza amagweba amhlophe angisabanga kanje ngaba nako lo kodwa uyabona phela ukwenza into usumbambatha uthi nami sengibona phela into engizoyenza ngangiyitshela ukuthi aziye kwabanye omakhelwane ngoba mina vele wayeseduze nomngani-ke lo wami kwakuyena wengifunela indawo ngamfonela ngoba wayesemsebenzini ngamtshela hayibo nakusekwenzeka ukuthi kumakhelwane angazi kwenzakaleni kodwa ngibone ngathi vele kamseko hayi bese sifonela ubhuti wakhe-ke shema afike-ke nobhuti wakhe nomakoti angikhombisa ukuthi khonto engiyaziyo bayakhala nami ngiyakhala sikhala sonke sibhuquza sonke hayi kuze kube ubhuti wakhe-ke bandla uyenza-ke izinto ezenzakalayo-ke kuze kushaya nesikhathi somngcwabo-ke kungcwatshwe kufihlwe kuqedwe-ke ukufihlwa isililo sey'ngane asikushayi inseka phela nawe umama kukhona phela lokho phela manje ngizokhombisa ngoba nami ngesikhathi ikhala ngiyakhala nami angisakhalela ukuthi hayibo ngibulela umuntu sengikhaliswa isililo sey'ngane ngibona izingane zikhala sengithi hayibo lento engiyenzile nakimina kushuthi kuyoba kanje uyayibona leyo usuyithatha into usuyibuyisa emqondweni kuwena yes kade ungayicabangi mayisiyenzekile la usuyicabanga ukuthi hayibo kusasa nami kuzokwehlekela lokho yabo nje ave yangiphatha kabi indaba kamakhelwane so manje-ke esengcwatshwa-ke wena ithini involvement yakho kwenza ama-funeral arrangement ngoba phela unesandla lapha yana sinomngcwabo namhlanje ngenxa yakho kona kwababuhlungu kodwa ngamtshela umfowabo ukuthi ngizocela ukukhipha imbuzi yokugeza izandla into engayikhipha nje ileyo imbuzi wawukhipha imbuzi yokugeza izandla ngoba kwakuwumakhelwane wami owayengibeke kahle ngesihle kukuhle kukade siphila kukuhle vele kwenziwa kanjalo ukuthi ukhiphe imbuzi yokugeza izandla cha ngase ngiyikhipha sengenzela umndeni ngikhalisa umndeni noma kudliwe wakho unembeza yes okay so namhlanje kuhle sihlanu seyimfihlo uthi ufuna ukukhipha imfihlo ufuna ukutshela ba bengicela nje ukuthi ngisizakale ukuthi ngikwazi ukumtshela ubhuti wakhe yebo ngoba manje lento iyangidla ngize ngimphuphe nasebusuku akugcini lapho uyabo ngithi mhlambe ngiyayishanelela ngibona isithunzi sakhe engathi uyangena ebusuku kuvela bemandla ngoba uvela ngitshela ukuthi angitshela umndeni wakhe nezingane zakhe ukuthi kwenzakalani ngoba ngiyalazi iqiniso wayekade nami kuze kwenzeka kanjena ngibe ngisathe nami ngiyalwe ephusheni yabo ukulwa phela kuyabonakala ukulwa komuntu ulwe nomuntu ongekho kushuthi ngithe mangithi ngiyakwenza kanti kuzongena ingane yami endala ngisalwa ngitibula ngimbiza yabo ngimbiza igama lakhe umakhelwane ingane yangibuza yathi ma kanti kwenzakalani uwena nowabulala uanti yakubuza kanjalo nje yangibuza phela le ngane sesize la isasihloniphi vele wathini ngayitshela ngathi asihlale phansi mntanami ngathi nje asihlale phansi ngathi uyayibona lendlu onayo wayakha ngoba ngasebenzisa amandla ami kumakhelwane ngale kwaloko ngaba unandlu kodwa okwenzeka mntanami nami ngiyayisola njengoba ubona kwenzeka kanje uyena umakhelwane uyangifikela mengifikela uvela afike kuvele kushise kuqale kushise ngithi ngezwe ngikinye ngithi ngezwe angitshele tshela izingane nomndeni wami kwenzakalani
Manje ngivele ngibone nami ukuthi ngavele ngabona ngayitshela lengane ukuthi hayi kuzomela kube khona omndeni engizomtshela. Uzomtshela ukuze ukhululeke. Ngacabanga futhi ukuthi ngeke ngikwazi ukutshela izingane ngoba ayikho into esingayixoxa nezingane. Kungcono mangizotshela umuntu omdala wakhona ngoba ubhuti wakhe usakhona. Kuze silungise lento makukhona mhlawumbe kufuneke ngikwenze sincephezelane yize phela ukuncephezela umuntu engasekho. Sekukuthi nawe phela usufuna ukuthi phela nawe kulunga izinto zakho ngoba nambandla izinto bese kumnyama. La bengihamba khona bengibona ukuthi hayi kumnyama yonke into shema angisalungelwa yilutho. So into zakho mayilunga ejele athi ubhuti siyakubopha. Kobe isinqumo sithathile naye. Usu ready ukudila naso. Kobe isinqumo sithathile ngoba ngiyafuna ukuthi lento ikhulunywe iphele. Ngoba zingeke iphele inganeni nakuyena ubhuti wakhe kuyisilonda ngoba lento kade yenzeka mina sengizoyivusa manje. How many years? Mhlawumbe uphelile u4 years. Phelile u4 years. Uphelile u4 sebeqala ukuphola. Ingidli into nami. So sebeyaqala nomndeni uyaqala ukuphola noma kwenzeka mhlawumbe ekhonto eyenzakalayo yabo bayangibiza mina uanti osekhona ngoba ngithi ngiseduze usebhekile ekhaya anti sithembe wena. Yabo nje nami kuba buhlungu wayikona lokho. Ingakho sengithi ingane ayilazi iqiniso. So ubhuti wakhe umuntu onjani ngokumazi kwakho noma ungamasisi kahle kodwa umbone umuntu onjani ngoba phela into engicabanga ukuthi what if naye vesane akwakhela uzungu lokuthi nawe bulawo. Hayi kona sengihlalile naye kona umuntu obuyabe nalulaka. Ulaka luba khona kodwa futhi umuntu okwazi into ukuthi ixoxe idluliswe ngokubona kwami ngendlela engihlale nayo ngayo makwenzeka izinto. Kodwa ngisho phela ukuthi kwayile uzoyidlulise yami anginayo ishoya lokho. Kodwa yena umuntu odlulisayo ngoba uyakholwa. Sibezidlulise phela ngoba senzela ukukholwa. Uyayibona leyo nto uthi uyadlulisa into umuntu ebakona wenzela ukukholwa kanti ukukholwa kule umuntu konile ngala. Angazi ngempela ukuthi mengayizwa Nkosi yami sengithembe nani bakini njoba sengithanga ngize kweyilahla la ukuthi nizokwazi ukungikhulumela naye ngizocela nje ukuthi eyinqumeni nazo ikhipha ningizwele nani ngoba ayi Nkosi yami ayi ngangemngaka mina ngangigqoka usize omkhulu kabi ngempela ngiyayibona ngiyehla ayikho into engangehlisa ngiyacabanga ukuthi ile. So manje ukuvashela kanye mhlawumbe enyangeni noma usekuvashela kaningi. Uyabona njengoba ngize la hayi ubesevakasha nje mhlawumbe kathatha esontweni ubesefika into esidala ukuthi ngize la kanti yena uqale wathi gqwa. Uyabona umuntu esakunika iwarning umuntu owenza kanjalo manje into esidala ukuthi ngize la hayi ngibonile ukuthi hayi uzongikhipha umoya. So manje ngiyakuzwa ukukhuluma ngamaphupho akwambona kubhekileke kodwa njengoba ngike ngasho ukuthi benginaka ukubona isithunzi isithunzi ewuyena mhlawumbe athi shwi aphinda abuye ngizothi mhlawumbe ngisahlele endlini nje la bese sihlale khona mangiphuza itiye. Uyabona phela mokade usebenza usunendawo yakho uphuzela konke itiye ngizwe nqomakhi ngithi manje ngiyabuka ngithi hayi uyena ngithi makhelwane ngoba sakuhambisa nje awusekho la ukho kwabaphilayo athi makhelwane ngifuna ukukhuluma iqiniso angazi ukuhamba la ungakalikhuluma iqiniso. Manje nje ayi Nkosi yami ngiyacela bandla ningisize iyalwa impi enkulu. Hayi simpisi eminyango ngempela. Asimthinte kodwa kubhuti wakhe simazisa ngalolu daba simuze uzophatheka kanjani ngalo nanokuthi ikhona any way forward usu ready. Ngoba ngithembe wena. Mina uzoqalela indaba Nkosi yami. Ngabe ngcono silandela abafana osebenzisana nabo yabo. Sesifaka wonke umuntu ejele. Kodwa ngoba sengishilo ukuthi hayi ayisali siyenze okwenzakalayo nami sengidile usuwenza nezingane zakho ke futhi nezingane ukuthi zingaze yabo nje futhi kwayikona lokho kwayizona izingane zami izobukwa kamakhelwane kabuhlungu uma wenu wabulala uma wenu ngesibuka leso silwane endingane beyidlala ndawonye kuba mnandi iskima ndawonye nje okwamantombazane kuyihambela emgrooveni kuyabizana mawucabanga kusazobizana mawubuka nje sisi nawe ngeke basabizana nje i-relationship siphelile esigodini ngeke bakuxoxe. Kodwa hayi umfo wabo uyaphila
uyaphila futhi hey mina bese mthembe kakhulu. Phela udadewabo lo sikhuluma ngaye. Kanti futhi nami bese ngifana ukuthi ngiyamzala. Udadewabo akulona ikatla amakhelwane ulibulele. Udadewabo. Umfowabo mina ubengibiza ngoma ngoba engazi. So angithi nihlala endaweni enegodi. Yebo. Inkosi yakho mayixoxa unayo indawo ozohlala kuyona? Anginayo. Awunayo. Anginayo. Konke lokho kufanele sicabange. Yebo. Kodwa asimthinta ubhuti sizuzothini. Asimthinta ubhuti. Asimthinte ubhuti. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Sisuthu ubani? uLungsta. Yebo. Waka Black Life TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ayizwakala. Yebo. Ukhuluma ikinki. La e-studio ngihleli nomakhelwane wakho uthi kunemfihlo afisa ukuyidalula kuwena ngicela umlalela. Hayi, umakhelwane wami. Yebo, umakhelwane wakho. Hayi ikinkinga yosizo. Okay. Yebo, sawubona bhuti. Yebo ma unjani? Ngiyaphila baba, ngiyaphila. Kahle kahle ukhuluma nomakhelwane kama wakho lapha la sihlala khona endaweni yethu. Umakhelwane kadadewethu. Yebo, umakhelwane kadadewena Skizi. Yebo. Nginenkinga lana engazi noma uzokwazi ukuyamukela. Awusekwenze njani manje yini abashana bayakuhlupha yini ekhaya kwenze njani? Abangihluphi inkosi yami sihleli kahle nabashana kwayibona nje abazi ukuthi ngilana. Ngilethwe okungilethile ngixakekile. Phela nami last week bengilapha phela ngizobenzela into uniform wakubebabili esikoleni. Yebo ngangabi kalutho futhi. Yebo. Indaba imaqondana nokushona kasisi wakho. Angithi uyakhumbula usisi wakho? Yebo, angithi uyakhumbula ukuthi washona kanjani? Ngezwe phela kathi ningifonela lapha ninenduna nisho ukuthi unifice ikhihliza amagweba nazi kwenzakaleni. Yebo kwabanjalo Nkosi yami. Okunye mhlawumbe seniktholayo yini mhlawumbe ngoba phela nami angizangaze ngakuthola ukuphumula nje ukuthi umuntu angavela khihliza amagweba. Uma sithola yebo poison kodwa poison wayewuthathile. Nama angazi ngixoxele ngithola ukuphumula ilokashona umakhelwane and umakhelwane wengevelungile uyabona nje umona nosathane ngiyakujezisa empilweni yabantu lesifo ekuthiwa umona ngiyasaba into eyenzeka shuthi ngabe kukhona phela mhlawumbe umkhondo phela khona ungangitshela mina nakwami ngoba kwaze kwanzima kwaze kwabhlungu wema ngoba nami sengithembe wena kubashana lapho ngoba behlezi berecommenda njalo nje besho ukuthi Nkosi lapha ingane ngiyiphethe kamnandi kabi ingane kamakhelwane indaba ke yasukela lana Nkosi yami ngaba nomona wendawo kumakhelwane ngaba nomona wendawo ngisaba ukusho. Ngisaba ukusho. Amagweba wakhihliza kwakungenxa yami. Mana ke mama uqonda ungitshela ukuthi wena owadlisa udadewethu uShef. Nkosi, wema kunjalo awukunjalo. Kanti abantu banjani emhlabeni madoda? Ngizocela Nkosi ningixolele ingane kamakhelwane ngiyazi kona ukuthi sengindusela ilona. Ingane kamakhelwane. Ney'ngane kamakhelwane bhuti Nkosi yami nitsha. Yebo. Awayidlishiyele Nkosi. Ngiyawazonda amakhekhe ngamdlisa ngamakhekhe ngangimbhakela angiboni nisayophinde ningithembe emakhekheni engiwabhakayo. Ngiyenze ngotshela induna ukuwena kofuna udingiswa lapha endaweni ufuna usuke noma nje futhi uyejele kukahle futhi ngoba uthi uhlele kodwa bengitshela ukuthi ingane kadade awema kodwa ngizoba yini lona okugcina obeka
wayekade esaphampasela. Awu uNkulunkulu wami yona into engiyizele lana-ke leyo ukuthi siyikhulumeni bandla ngiyacela ningangisuse endaweni ngoba ney'ngane vele sezazi ukuthi nguma wazo futhi ngugogo wazo zizosala nobani. Abantu abanjengawo kufanele bahlale nabantu wena kufuna usuke lapho uye ejele. Awu ngenziwa usathane nomona ngenziwa idimoni. Awu ngiyacela bandla nehlisula kanixoxe ney'ngane ukuthi nenza kanjani. Wangitshela ukuthi mfowethu wangibuza ukuthi kuyicebo elihle ukuthi ngidayisele umuntu ngathi mina umuntu uyaphenduka. And uyaphenduka. Ngiyaxolisa bhuti ngiyaxolisa wena ngikuthatha njengobhuti wami wena usubhuti wami yazi ukuthi angithi uyazi ukuthi ngafuna indawo kudadewenu ngoba ngingenabani ngafike ngakuthatha nawe njengobhuti wami Nkosi yami ubhuti wakhe. Ngicabanga ukuthi mina nawe sesihlangana enkantolo. Awu Nkosi ngicela bangikhulumele nalabo enginabo. Awukhulume phela ungincengele. Uma ngabe kuyena okushaya futhi kungathi ngakushaya kakhulu. Hawu. Sawubona bhuti. Yebo sisi. Ibhlungu lento le ukuthi uyizwa kanje ukuthi umuntu desimthemba. Kakhulu ngiyabonga ngihlubukile emoyeni bokumanje nje ngisedrobheni ngithi ngizodlula lapha ngiye kubashana ngibahambise lezi zinto. Yini nje ngempela sengiyini nje ngempela yabona angazi nje ukuthi kufuna umuntu enze njani ukuze aphile emhlabeni nabantu ngoba futhi siphila nezilwane phela kahle kahle. Isiphi isinqumo ozosithatha ke wena? Hayi lo muntu lokufuna ejele loyo ubuhlungu azwise izingane anginandaba nami izingane noma ngasale zingile ngiyafika kodwa izosala nobani izingane zethu nomakhelwane. Anti ngiyezwa kuthiwa khona disafaka iPampers. Washiya ingane ngicela yayina 4 months ngangane ayisencane kabi ayincane Nkosi ayincane ngiyakhumbula ngenxa yendawo ubuzwa wami le ndawo lena wayekade ekasiso okokuqala. Okwesibili le ndawo ibinegolide yini. Yo so ngicela ukubuza ke lana ngiyazi ukuthi ke na umakhelwane uyena os-approachile kodwa wena ke bulidinga yena usizo from uBlack Life. Kakhulu nje ukuthi nje kube nohlelo lokuthi lona aboshwe yilokho nje usize ngidinga njengamanje. Okay so izingane uzozazisa abashana ukuthi ke na utholeni namhlanje. Kusanzima kakhulu ngoba ngithi kusanzima ngani ukuthi ngingayiqala ngithini. Yebo na seyikhulile ngoba sekuna 4 years yenzekile lento ezinye seyikhulile enye nje njengoba ngila edrobheni bengiyibona la evarsity ngoba iyafunda yenze nyaka yokuqala. Cabanga kasekho umama Jabule. Manje asekho umawazi lento izolimaza izingane kakhulu into ebuhlungu kakhulu labantu bakhe usidadewethu uwakhelene nabo umakhelwane njengokuthi umakhelwane kufanele ukuthi basegcekeni elilodwa laba bantu. Uyasho into ebalekile ukuthi nina niphole nikwazi ukuphola so la ndinga khona usizo la Black Life nazi ukuthi nathi sikhona. Kodwa kunzima ukuphola kwethu kodwa ngiyabonga kakhulu nje kulaba bakwa Black Life nithi naba abantu bakwa Black Life. Yebo Black Life TV. Siyabonga nje kakhulu ukuthi nje lo sathana afike kini azokhuluma lento ayenza kudadewethu isihluko singaka umuntu osifazane pho futhi kuyasho nala yesuka khona futhi washenza imkhulu. Hayi asazi ke lapho kodwa ke siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Yebo ngiyabonga dadewethu. Okay siyabonga. Ngoba uthi ke na angikukhulumele elam nami nguumama yabo. Sengithatha angisayena uhost ka Lungster. Yebo. Yebo lento yenzile ibhlungu. Yebo. Ibhlungu ukuthi uphuce ingane umzali yabona I think iphuke kakhulu inhliziyo yami. Thola nona ukuthi khona sayafaka iPampers. So ngithi mina nje sithathe isigwebo sakho. Sithathe isigwebo sakho uthathele nezingane zakho ngoba if wena ungasithathi lesi sigwebo into efanayo izokwenzeka enganeni yakho. Kunjalo impela ngiyakuzwa. So sithathe nje isigwebo sakho uthathe lesi sibindi uyodlala iboshwe ejele ngwalazi nokulazi. Kodwa ke ngathini ke komunye osekhaya lapha yana ofuna uyolanda umuthi uzalimaza umunye. Hayi kongilalele umlaleli okhona ekhaya ngiyaniqwayisa umuthi ningawusebenzisi. Umuthi uyinkinga ngoba uhamba ujikele wena ngesikhathi umuntu usumbulele kusuke ngene owakhe umuntu kusoko kaNkuluNkulu afike ngale abuye. Uyacabanga kwayena lo muntu esebuya ebuye emhlabeni ekubeni engenazona ezobuyiswa wena. Ngithi nje ngiyacela bandla kubalaleli bohlelo lolu la ka Black Life ningawusebenzisi umuthi. Ngubonile mina umuthi ukuthi wenzanani.
ngiyacela ukuthi ningalinge nihamba niguqe enyangeni, inyanga izodlala ngani. Awukho umuthi owake walunga owuthole enyangeni ohamba uguqa kuyona. So ngiyacela ukuthi ningaqalisi nokuqalisa. Umuntu umeze ukuthi unenkinga kuhle uguqa phansi ngedolo athandazo phezulu uzomuzwa amphendule. Hayi, wayisho kamnandi lento shuthi nasokukhulekisa ukuthi konke kuhambe kahle. Ngiyabonga, ngiyacela ningikhulekise kube njalo. Yeah. Yo, siyabonga kakhulu ke babukeli beBlack Life TV kusiqephe esikhipha izimfihlo. Niyizwela ke uthi kena uyayisola and ucela uxolo and uyimisela ukuthi kena sithathe leso sijeziso azosithola ilokho kubalekile ukuze nezingane ikwazi ukuthola iclosure. Ngicela bandla uma ukuthi kena nawe unase sakhe story ofisa ukusharisha, feel free ukuthi kena usilethele indaba yakho sikwazi ukuyixoxa sifonsane nalomuntu lona othi kena wamlimaza. Please don't forget to share, like and subscribe. Ungakhohlwa lapho EasyBet uBlack 50 register lapho uLungstar. Ngithanda kakhulu. It's the Black Life TV.